Windoda. Eh, nawa bazodila nawe. Obani? Bathi awunimqukule lo muntu khona Selalela bamba lana wena. Nimqukule lo muntu. Mqukuleni lo muntu. Wena wena ungithwala indaba enhlungu wena msunu yazi. Yebo. Ungithwala ikhakha. Wena. Wena. Bambeni, hey. Wena. Wena. Lalela wena. Ngizoyilungisa le nto le. Buka la. Ngizongilungisela izinto zami. Uyabona abangani bakho. Nalo nyoka wani fanele Abangani bakho. ngilungisele into zami. Ungafuni ukukhuluma so ngahlala la kuze kube mnyama uyawazi lokho. Bro, msengishilo ngathi it's fine ngathi yini. Khuluma. Dedelani phela Eh, khuluma kunje, khuluma kunje, ukubaleka. Nayenze. Khuluma kunje. Lalela, okay it's fine singakhuluma mfethu yabo. Shoot manje lento kanjena yabo. Sibingelele mbukeli wethu lapha emakhaya la ukhona siyakuthanda ubalulekile. Ngibingelele Sigidi mfethu nawe Sikali. Ngiyathemba ni right bafethu. Uyaphila mfethu? Ngiyaphila mfethu, ngiyaphila mfethu. Ku right bafo. Esisila mfethu umuntu obukele uyayibuza ukuthi why sila nawe namhlanje yini ekulethela? Eh mfethu angikho right kahle kahle yabo. Futhi nami into zami ayihlangani kahle la. Ngithe bengithi ngiyobheka la kumuntu obonayo mfethu ngitshena indaba ukuthi ngathinta umuntu o-wrong. Yebo ngithi ngithi ngiyabuyisela kahle kahle into zami la. Umuntu engalala naye ngulo mina besizwana naye kahle kahle. Uma wakhe ke kunokuthi aphinde ashaye into ezithile lapha isangoma yabo lento engishoyo. Muthe benzwana naye mfowethu, ngabe mhlawumbe benzwana kanjani? Nithandana noma ningabangani? Ah bese abangani. Bese abangani. Muthi mfowethu mhlawumbe umbukelo uyadideka bafa. Kuyenzeka ukuthi uzwane nomuntu wesifazane, kuyenzeka ukuthi uzwane nomuntu wesilisa. Ngabe lo zwana naye umuntu okanjani mfowethu? Akahle kahle intombazane ethandana namanye amantombazane. Oh. Lesbian. Oh. Hayi vele nje siyayigudlela na hlezi inkantinela siyibhemela yabo. Oh. Futhi ke ngalomdeyi wena mfowethu yabo into eyenzeka sasuke sabhema kakhulu kuthinteka yabo leyo nto leyo. Oh. Emva kwaloko neyodwa into ehlangana ngibe ngisathe neyodwa mfethu into ehlangana. Ngabe And uyena ovelayo lo mama wakho uthi yena engathi wenza into ezithile yabo leyo nto. Oh. Mhlambe ngabe mfethu umbukelo uyayibuza ukuthi uza uke wazama mhlambe ukuyokhuluma noma wakhe or ukhulume naye lo muntu lo uthi uyi lesbian umngane wakho. Hey umngane wami ngeke ngithi ngathi ngithi ngiyamtshela manje uma wakhe phela ngiyamsaba yabo njengoba ngimphupha emva kwaloko ngizwa nangoluntuza lo labantu ababonayo lapha ngizwa ngabo la ukuthi yena hey inkinga ila la ikhona khona. Ngiza ngithi ngitshene nako mfethu uthi hayi mngane wami mfethu umtshene phela uma olida yakho uthatha ukwehlisa into ezithile. Nami ngizama ukuthi ngizame ukuthi ngiyiphinde. Mase ethini umngane wakho? Hayi uyama ke uyaqholosha ngokuthi hayi uma wakhe akenzi lutho. Uma wakhe yena uqondile wara wara. Umthandazi nje lethile angazi. Manje mfethu khona into engixakayo indaba ungafunanga siye kini mhlambe ingabe mhlambe unamahloni noma siye kubo kwale ntombazane size sibele uthi sizoshuthela la. Hayi mfethu akona amahloni nginawo. Kanti futhi angifuni nasekhaya basheshe bayibambe into kanje. Ngize ngiqale ngiyilungisele mina ngendlela yami. Mhlawumbe ke sengingangisiza ngawo ukuthi sihambe sekuyena ke kubusizo. Ngithi Khona mfethu umbukeli mhlambe uyayibuza nabafowethu ngime nabo la ukuthi mhlambe before nibheme bafo mhlambe wawuvela umbhekile ukuthi hayi mangamthola one day ngicosha. Mfethu phela bekubuye kube khona lo ukuthi umuntu wesifazane kodwa phela ngime ngento ukuthi hayi mfethu awuthi yami. Yabo. Hayi kuloku sasesibheme kakhulu. Asekubhemeke kakhulu imizwa yagijima ngaleyo ndlela yagijima ngayo kwenzeka kwenzeka angayitsheni sizoze kufike la kukhona khona manje. Yayibona. Ngabe sekuyisikhathi singakanani mfethu yenzeka lento? Mfethu sinenyanga mhlawumbe inyanga eyodwa. Inyanga eyodwa nje kuphela. Yona le nyanga le kuyabhuquza straight. Ngabe mhlambe izini esize zakuvelela za affecta wena empilweni yakho after ulale naye? Yokuqala nje ngavele ngalahlekelwa itoho kade ngiyiphethe kahle emsebenzini yonke into yami ihamba kahle mfowethu ingekho into e-wrong engiyenzayo lalahleka itoho. Hayi ngithi ngiyazama phela vele nezinto zami ngimngento nami yabo leyo nto. Hayi nako ngimhlola hayi akukho la ngifuneka khona ngisho nabantu engihlala umuntu wesifazane unaye bafa. Mfethu ukhona umuntu wesifazane kodwa ke naye vele ukhona nje ngegama ngazi ukuthi khiphani manje. Kwenzakalani? Mhlawumbe awukho mhlawumbe umthelelo obonile oba khona. Ngicabanga uwona umthelelo okhona kwalento eyenzeka. Ngoba ngisathuli kahle nami phakathi kwakhe nto mfethu. Awungadlula my sister ungenza my sister South Africa izokubona. Eh mfethu, manje ngiyaluza udaba lakho bafa. La mfethu eSouth Africa siphila nje. Siphila it's either uka right noma uka left. Wena ngabe uyathandaza Noma mhlawumbe usebenzisa umuthi, mhlawumbe kukhona osuke uke wakuzama kulesimo sakho. Efeso kona angiyena umuntu ogxile kakhulu ey'ntweni ey'ningi kodwa-ke phela seke ngathandaza ngaphinde-ke ngaya-ke nakubantu-ke ababonayo ukuze ngizokwazi ukuthi mhlampe kukhona okuzokwazi ukuthi kungisize kulesi simo engibhekene naso ngeke ngazi ukuthi ngizosizakala ngakephi. Ngabe mhlawumbe kwenzakaleni after uthandazile? Yazi baby, lo mfo lo ngiqhela kakubi oko. Yabo, ayikho into ebimenza alale nami engangixelelanga. Bra wami le nto safika nayo sofa nayo befanele ayicele ndimnike. Buzomnikeza yini kuthiwa ucelile? Buzomnikeza. Imahhala le nto ndizofa. Ndigqitywe isale kwapha emhlabeni yabo loo nto. Befanele athi nje nami angandizumi. Emveni koko abe sezongixelela uba umama uyathakatha. Wena ngabe mhlawumbe awumzwanga yini ngalesikhathi eyenza lento? Angimzwanga. Kule nto ebengifakele yona mos bemele ngenze njani nami ngiphenduke yini lama movie mamaveli lawa awabukayo. Buka wona Hayi mamaveli. ngiyayibona le nto yakho. Futhi ubebona mfethu. Futhi wona vele wawungilida on. Futhi vele wawungilida on ngoba nikhulumile noma wakho. Ngikulida on ini. Eh, Ngikulida on nayikhuluma noma wakho le nto. Awungangibizi sizobhema kini. Ah, Uma sibona ukuthi naniyikhulumile kumele noma wakho. ngigovoze. Ngiyayibona le nto Bra yakho. wami lalela la. Ngiyayibona le nto yakho. Imawo wena yazi uphethe ngani ngokubiza laba fethu laba yabo lento bemele ngabe sihlangane lapha emgwaqweni yabo sahlangana as in man to man. Hayi phela abafisi bangahlehla. Ya Abafethu manje bangahlehla. manje bra wami yabo Abafisi bangahlehla. asingancikani phela. Ngeke phela ngilo ngikhuluma nawe into eyodwa. Wena Ngakutshela mfethu, ukuthi lo wena muntu mfethu, wakwini wena. ngabe uyabona kodwa ukuthi ukulala nesomboy nawe kukufake phi? Phinde ungibone ngiyayisola ukuthi ngangibonela nje. Wawuqalelani kwasekuqaleni kwakumele ungaqali. Ufunani? mina? Kwayiza kwakho. Nalo ma wakho. Manje unenkinga uzofaka Simba ma Okay, wakho. mfethu, at least ungazama mfethu ukusikhulumela noma wakho mfethu. Ukhuluma ngithini? Uphi yena lo manje? nyoko, mfethu? Uthini Uphi lo manje? nyoko? Uthakathe bani nani nani khona nani? Ngoba ethi Eh, Oh, lalela. nani noba u-two phela Lalela. vele, babengekho, Ungathi nani noba u-two noma Ubona wakho mhlambe nenza le. ngimfishane. Eh, nani noba u-two noma wakho. Uma usubona ukuthi ungathatha wangxathu, ubone isithi ekhanda lamabhosho. Lalela bra wami. Noba u-four ngiyanginyela. Yabo? Biza uma wakho. Uze le. Selalela wena. Buza uma wakho. Wena la buka la wena. Buza uma wakho La sa. wena. Ngifuna Buka la nobabili. wena. Buka Ngifuna la. nobabili. Ngifuna nobabili. Waza kungithola mina. Yini ufuna ukungiphinda noma? Woza so. Habe ngifuna ukungibulala manje senifuna ukungibulala senifuna ukungibulala ke manje. Yona phela into elandelayo. Yona into elandelayo Lento lana phela vele. asilungise kahle mfethu lento. Wena ngabe lo uma wakho mhlambe umlando wakho uthini mhlambe? Angisho ukuthi uma wakho uyathakatha. Uma umthandazo mfethu umuntu ojwayele ukusiza abantu. Awucabanga ukuthi Uthandazela ba njengoba nenze uthandaze lento. wrong ngoba Uthandazela ba njengoba nenze lento kumina. Awuyanginyela lo. Ayikho into enginyela Uyanginyela yona. vele. Ayikho into enginyela yona. Bafo ngabe Le ndlela yayiqala icabanga mfowethu ngoba phela kwakwenzeka once. Kwathiwa nina siyodwa Okay, yazi ilula le nto. Isangoma sikwazi ukuthi Kwathiwa sithatha iqulu sona bazokwenza into ethile sibuye bazongifumbathisa into ethile befuna ukungifumbathisa inyawo. imaqala ekhulume Isilima. Manje ke sebenza kumina kanti ngiyabazi umkhuba Ima, yabo. uthi Abantu abangazi, abantu abangazi. Ngiyayazi Kwakwenzakalani umkhuba bafo? yini. Kwakwenzakalani? Hayi kwathiwa sithatha isokisi lomunye umfethu wala kaXoli yabo. Ngoba vele yena uyisiqenqe esikoleni. Ufunda naye eklasini ke lo yabo. Manje uyamhadulisa wathi sidonse lesokisi lakhe leyo bazolenza izinto ezithile ngendlela yabo abayazi. Sasikhona isibhamu ngalelo langa, Bangifumbathisa ikhanda into ethi bangifumba anginangifumbathisa nje nangizokwenza njani into engimanga. Wafumba Walithatha-ke isokisi baba. Ngalithatha isokisi ngoba nina zingane yayingaka iy'nyawo zazingaka iy'nyawo zangiye esikoleni unyaka wonke. Bafake iqale phansi ngonyaka olandelayo. Oh, Ngikhuba yabo-ke manje-ke ngiyayazi phela iy'nto zenu. Ngiyazazi phela iy'nto zenu. Ngiyazazi phela iy'nto zenu. Manje tsheni mina nginazi umphakathi ongazi ngiyazi ngani. ima ima nani kwenzelani lokho ukuthi nithathe isokisi lengane khona izophatha Nani wasibona na. Chaza phela ukuthi nenzani. nani Ngoba kwenzelani? nje usewenze Futhi nakumina sakwenza manje. naye soba u-three Oh, yabo. sidila nawe. Wabuya Mina ngimthandaza wazokuthela, mphumpulo nawe wakho. Yazi wasekonthusile. mfethu, sidila nawe kahle mfethu. yazi. Ekuselalela bra wami. Mfethu, ngifuna mina ukuthi ningisethele yabo. Okay. Asibona. Ngifuna ningisethele iy'nto zami mina mfethu yabo. Into engiyifunayo ukuthi ngilungisele iy'nto zami. Ani mfethu windoda mfethu. Windoda. Eh, nawa abazodila nawe. Obani? Mfethu awunimqukule lo muntu khona Selalela bamba lana wena. Nimqukule lo muntu. Mqukuleni lo muntu. Wena wena ungithwala indaba enhlungu wena msunu yazi. Yena. Awuthela ikaka. Wena. Wena. Bambeni. Hey. Wena. Wena. Lalela wena. Ngizoyilungisa le nto le. Buka la. Ngizongilungisela into zami. Uyabona abangani bakho. Nalo nyoka wani fanele ngilungisele into yami into zami nini. Lalela lana wena. Eh phela ngiphilela nje ngenxa yenu. Tshela abangani Ngenxa yenu. bakho. Ngenxa yenu. Mfethu ungidedele mfethu. Faka abangani bakho. Ungidedele mfethu, ungidedele mfethu. Ngiyidlele nje ngifele. Ufuna ungiphinda? Yima mfethu nani nani Eh imani nani- yini nani ufuna mthathelani? ukubihlwele. Nani mthathelani? Asibaphindele yabo. Nani mthathelani? Nani Asibaphindele. Nani mthathelani? Asiphindele lento esasiyenza. Engithi awufane. Asibaphindele. Afuna ukubihlwele. Kutsisi. Nani Support case. nani bathathelani? Support case ungakuthanda abantu abadliwayo Why yona. nanithakatha? Usekwe. Why nanithakatha isokisi? Thatha isokisi. Eh why? Yini ukuthakatha nje yami? Anathatha Yini ukuthakatha wena? Chaza phela. Chaza. Chaza. Ukuthakatha. Kwaziwa yinina noba ufomo. Chaza. Chaza phela. anafaka Safaka inaliti kwase kwenzakalani ekufakweni Uyazi phela nogogo wakho ukuthi nenzani noma wakho la. Phela sifaka inaliti. Niyazi ukuthi nenzani. Ledabukile. Ledabukile. Eh lalele, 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 lalele. Sisipoti. Yeah. Yasengane. Funa ningilungisele ezami mina izinto. Anginandaba nalo masokisi lawo neniwenza lezi zinto. Ngifuna Wena ningilungisele udlala into zami. ubushimane wena. Yabo? Oh, Udlala ingako ingako wenza ubushimane lento lokhu lena. Khuluma odlala noma wona. wakho uthi yena izani la kumina ngoba ngidlala ubushimane. Wakhona Ngizokwazi ukuthi yini ningenza lento yini. Ima bafo. Yini nifunani? Ima relax Yini mfethu. nenzani mfethu? Relax. Eh? Awusho kahle Awungiqhamise lo, nangu ngifuna ukukhuluma iqiniso mina. Anisho Ngiqhamise. ngenenzani? Ima ima ima. Ngifuna ukwazi. Ngifuna ukwazi phela. So happy. Manje manje nani nanithathelani? Ngingeva ngikabi So happy man. into yami. Usukutholile okufunayo. Angani wena, ngayithola into usuku. into efana ngiyithole la. Oh ingakho nje Usizo wami lo ngalitholi. wasuka wangibizela insangu ufuna ukungifaka lo shobishobi inyana wakho. Shobishobi okungu. Inyana nyezi. Ahalalela la wena awungitshela indaba kaSimba ishuma Oh ningakho bafo kancane nje kancane kancane. Why Funa ukuyiphula le nja yentombazane. Thatha into yakho Umfana. sisaphi. Ithi ngiyithinte kancane kancane. Kancane kuphela bafo kancane kancane. man. Eh. Yebo impilo esiyiphila la ngalowo mama la ngalowo mama nalengane yakhe le. Phela buhlungu ngalo muntu. Phela Phela bakufuni. kubuhlungu ngalo nyoka lo muntu. Abasakufuni yini ufuna kuma wakho na. Oh ingakho ingakho yenza. Phela nje yami. Ufuna ukungibulala. Ya. Sho kona. Indawo engangibulala ngiqede ngingangiphilisi Wena kabuhlungu. wazi. Benginqobe Yazini, manje. yazini asivele simgcwalisele manje simtshele zithini mfethu. Kwenzakalani? Simtshele. Yazi into kanjani? Isekuthenini uma uwumthandazi, yabo? Bashaya umona wokuthi uma usiza abantu. Thandazelani. Thandazela. Thandazela ukuthi iy'ngane zabantu zivuvuka ley'nyawo. Uthandazela ukuthi iy'ngane zivuvuka ley'nyawo. Ngiyeke. Yona into ayithandazelayo le. Ukuthi sibe ney'gcwaco. Isigcwagco unyoko. Eh, nelunyoko wakho lo owenza abantu bangaphili kamnandi indawo. Ungasikhipha leso sigcwagco. Niyenzelani lento? Hamba uyobuza uSibusiso ukuthi unjani ey'nyaweni. Siphukuphuku lesi. Why lo? Unjani uSibusiso ey'nyaweni? Ngenxa yini? Imzama kanjani? Simzama nawe. Yezwa, yezwa. Abanye abantu angabi nalutho. Eh ungiyeke wena. Nalini? Awuzwa, awuzwa le nto. Bulala, bulala, bulala le nje. Manje nimzama nimzama kanjani mfethu? Simenza umuntu. Umuntu ungibulala. Simzame. Kuyahlekwa izimanga ziningi lento ayikholwakali ziningi lento ayikholwakali Ngiyakani, ngiyakani. Yebo. Okay, Hayi, akangani, okay, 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 okay. It's fine. Asinazo mfethu la singahlala kuze kube mnyama yezwa yezwa lona. Ungafuni ukukhuluma so ngahlala la kuze kube mnyama yawazi lokho. Bro, sengishilo ngathi it's fine. Ngathi yini? Khuluma. Ngidedelani phela Khuluma, khuluma kunje, khuluma kunje, ukubaleka. Nayenze. Khuluma kunje. Lalela, okay it's fine singakhuluma mfethu yabo. Shuthi manje lento ikanjena yabo. Masibathatha labantu sibenza into engayilutho. Iyona ndlela nayo ma suke ethola ngayo amandla yabo. Kodwa manje sengiqhathile. Okay. Ah, wa wa wa, Nkosi yami. Shuthi lento izoba lula ngokuthi shuthi izoba lula lento Ah, ukuthi wa, wa, umfethu lo akwazi ukuthi asuke la. la sihambe sihambe sobabili Yabona ukuthi sikhulume uthunyelwe noma uma ngoba wakhe manje ngempela soba nenkinga mina. Yabo ukuthi lo muntu lo sethunyelwe uma wakhe ngempela lo muntu. Oh, uma wakho, uma Ngithi mina wakho. usabangana nti ngicuphile. Mula ima Badlale sonke ekhaya siyinto eyodwa. Olala nomuntu wasekhaya uba Wawuyenza nenkinga noma ngabe ngeyibomba. umfana noma ngabe Wawuyenza intombazane ngeyibomba. siyinto eyodwa. Akalungelwa yilutho. Nginentambo nami manje ngeke Unentambo- ngazangi unentambo Ungathiwa ziyangiqinisa ngizoba umuntu omncane. Nentambo yesinene. Ya. Funa ukuphinde ngikubone. Ngikulungiswe nje lento, ngiphume ngiphele empilweni yami. Wawungayibona intambo inesinene. Oh, phela bayifaka abantu iy'ntambo ngenxa yokuthi mhlawumbe unenkinga yesisu or into ey'thile ngangingazi ukuthi ezani. Thanda izinto. Eyi, yabona nje. Ey, thanda izinto. Yabo ukuthi unjani manje. Mfethu sicela ukuthi at least Ngobe ngonakele. noma sisambe nani kuyena uma wena. Uma kuthi sihamba noma sonke Uma soba wakho, ne? nenkinga sihambe naye siyokhuluma naye maye. Habe, ufuna ukuyongiqedela? Ngeke siqedele. Ngeke bakuqedele bafo, ubufakazi lobu. Na amakhamera athathe yonke inkulumo le so uhamba nayo yonke izoba sharp. Kuzothiwani sengiqedeliwe, amakhamera azosala ekhulume wodwa. Nabo ufakazi. Manje unesho Sizobe engakanani ukuthi singene. uzoba namandla adlule umuthi. Hayi khululeka. Bhala uzobeza ngenyama uma uzobeza ngomuthi. Okay, South Africa. Okay, okwakho ukuthi sikhulume noma wakho uma wakho angabaleki. South Africa siyacabanga ukuthi kumele sihambe nabo bobabili yabo. Iyaqhubeka lento ayiphelile South Africa. Abantu baganga bakhohlakele man. Hey, First nawe uyehlisa umoya ngale. Uma kanje. Kodwa manje Hamba kanje nje hamba uthi. hamba uye ngapha mfethu. Eh, Hamba. Eish, South Africa kunzima emhlabeni. Yabona iy'ngane ziyibuyele esikoleni abantu kade bafisa ukuthi bayisebenze. Yabo ukuthi kunzima kanjani South Africa. Uyisibulo. Siyanithanda kakhulu la nikhona nibalulekile.